Ngobujulile bonakala emehlweni kulomama osazama ukwetshisa udaba lokuthi isidumbu sendodana yakhe sasetshenziswa ukufeza isu lokweqejele kukaThabo Bester walahlwa icala lokubulala nokudlwengula. Kusukela ngoNdasa ka-2022, umndeni kaKatlego Bereng ubungena uphuma esibhedlela nasemakhazeni kahulumeni eBloemfontein uthungatha isidumbu sakhe ngaphandle kwempumelelo. Kwathi ngoNhlaba wanyakenye wabika ukuthi unyamalele. Unina wesisulu uzizwa efelwe yizwe. Samaria ke ku police station. Kafushane uthi samfuna ezindaweni ezahlukene, savula ngisho icala lokulahleka, sahambela ngisho emakhazeni onke kahulumeni. La ngokuthi umseshi kuleli cala uze wabuya kulonyaka kuzobuza ukuthi usatholakala yini umuntu ababika ukuthi unyamalele. Ngokuhamba kwesikhathi wacela ukwenzula ibofuzo. Ugogo wakhe uthi kukhona egazini okwabe kumtshela ukuthi isidumbu somzukulu wakhe kukhona esenziwe kona. Since from ntho ya Bester ihlale le Nandipha. Kafushane uthi ngihlezi ngizibukela izindaba, kwangicacela bha ukuthi ukhona umnyombo ongahle uvele ngemizimba eyalahleka. Katlego ukholwa ukuthi indodana yakhe yathunjwa yase iyasocongwa. To Thabo Bester, my message is that, my brother, repent from everything that you are doing. I don't know what has gotten into you to do all these things that people are crying, parents are crying because of your action. Umngani kaKatlego akhula naye umchaze njengomuntu obenomdlandla ekhonze ukuvakashela izindawo ezehlukene, iqembu abengumlandeli walo iBloemfontein Celtic kanye nabantwana bakhe. Now I'm struggling to digest everything now. I'm struggling to digest everything because we lost too many people. They lost a football lover, they lost a friend, but to his children they lost a father. To his mother he lost a son. His grandmother he lost a grandson. To me I lost a friend and a brother. Kulindeleke ukuthi umndeni uyohlonza isidumbu kuleli sonto.